zami Daddy mission Aibo Asam Makasha izandla Wonke umuntu makasha izandla Ay Makasha izandla Asam Makasha izandla Zandla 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 Makasha izandla Zandla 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 Makasha izandla Zandla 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 Makasha izandla Zandla Zandla Ay ufuna ubona ngamatita onke ufike kithi sesishaya izandla Mutshela njani ukuzwa ngokuhamba Wonke umuntu sekashaya izandla Uhlala vele kuye ngathi ukuyala Sufuna ufana namatita ami Wonke umuntu sekashaya izandla Ay sekashaya izandla Zandla makashaya izandla Zandla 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 sekashaya izandla Zandla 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 sekashaya izandla Zandla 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 makashaya izandla Sure. Zandla Ikazi sitshela lo John Bank utshela njalo uhambe ngikwapha wonke umuntu makashaya izandla ufuna mina kumbe ufuna ukasa ahlala phansi mbali yokuphapha uphuza amazwi nalo indaba zakho wonke umuntu lana udlala ngawo usuka lapho ngena uyedonsa wonke umuntu makashaya izandla zandla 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 makashaya izandla zandla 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 makashaya izandla zandla zandla Zandla, makashaya izandla Zandla, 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 makashaya izandla So we see now which the situation is a bit calm, but just take us through what is the plan from the community side. Was it the fact that you wanted them out of the community and that is it? What's the plan now moving forward? Kwamanje siyacela uMasango aqhubeke nayo lenkulumo cishe. Do you know what's the plan moving forward about in the community? No, you know why. To disperse, they've moved you away. What's going to happen now? I know that. Khuluma isiZulu manje. Khuluma isiZulu manje. Uma sengicasubile ngikhuluma isiZulu siyasebenza lapha.